what's going on? And I call you, my brother. I'm like, hey, Baba, what's going on, Baba? I see that there's a fire there. What's going on? And then it was your building burning there. So what was happening there, guys? Hey, mfowethu. Yabona abantu bangaphandle man. Hey. Hey. Yo. Ashitha manje yashiya amakele guest. Yabona ekhasa. Shiyavuliwe. Eish. Amethi sithi yanuka ayaqhuma. Eish. Ena mayisha affecta iflat lithu ahlahle ngani. Oh, Yeah. okay, yeah, ngiyabona. So me affecta lebona shayibona phihliza yonke into ayifits flat zazi nayo amapins ayabamba shaya chemical thizini. Yeah. So me bamba leyo aqhubeka shiflets kwasha ama-techniques yonke into right. Ayaqoqosa isibambe la no amakhelwa manje. Angisizani nje. Umndeni wami kwasizakele akusizani. Ayifethi sitheme ukuthi ayikhona kodwa hayi khona into engimangazile lapha. Afithi engimangazile nto. Mina amakumina itrip abantu awu-18 balala lapha. Balala lapha. Wabona umhlobo. 5 Makumu awu-3 naku-30 namba amakumu awu-3 isibayita nomu kitchen lawa ngoba-13 nje khona kitchen futhi nayifithi amangala athi sisiza abanye futhi lapha singibasiza abasekhaya sibasafe bakhiphile bengithi ngikhipha amanye kuney'ngane ey'ncane lapha mfowethu ihlungu nanto leya mashini ibuhlungu situation ngoba laba ibasogola laba into emnandi ngabanayo phandle kuba banaka abahlupheke nabe-serious kodwa nje hayi bafisa hayi indoda lapha hayi acishe kwafiwa lapho kodwa ngenhlanhla Awufaka muntu kahle. azange Yeah.